Ngiyabingelela. Iwona kumhlakuva lo enganitshela ngawo. Uma uwumuntu into zakho zibophekile noma zivalekile, noma usola ukuthi unesilwane noma ulaliswa nesilwane noma ucindezelwa isilwane, ngathi kuwena thola umhlakuva makuwukuthi umuntu wesilisa, thola umhlakuva onamakhona awu7. Uma uwesifazane khona uthola onamakhona awu7, uma uwesilisa uthole lo onamakhona awu9. Asibaleni ke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 awu10 nawo, right? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, yabona. So akufuneki kodwa lo oneyimbobo kanje, akufuneki uthole lo oneyimbobo kanje, thole lamahlamvu wathola abe9, ubese uyawathatha lamahlamvu uyawashuka njengewashing emanzini, mhlawumbe amanzi abe ngango5 liter, ubese uyageza umzimba njalo mawuzolala. Le direction le uyenza ebusuku ngabo 11, ugeza ukhuluma emveni kwalokho bese uyalala. Uzoyenza lento uma umuntu wesifazane wenza for 7 days, uma umuntu wesilisa wenza for 9 days ugeza, ukuze uhlukane nayo yonke imimoya le ebophe impilo yakho, ikwazi ukuthi impumelelo isondele kuwena. Ngikhuluma la ke castor plant le, abanye bathi umhlakuva, isona lesi sihlahla, isona lesi. Siyabonga.